Benkashana kaMenzi yaphuza umlaza angameva okhuleka yona leyo ndoda bathi udokotela uMhlongo ubaba kaZinto ziyenzeka. Ngikhuleka nje ngesihlalweni esikhulu samabonakude uDr Mhlongo TV. Njengoba ngasho nje ukuthi mesiza kubantu sihlezi siza nezinto ezahlukene sike siyofundisa. Ayikho into esizela kubantu ngaphandle ukuthi sizofundisa sibanike ifutho. Isekhaya-ke la lensebenzo noma isekhaya lamakhambi noma isekhaya lemithi. Njengoba nazi sihlezi sibhizi sisebenza abantu sibhizi sitatazela sehla sonyuka. Isikhathi manje kuntambama kakhulu. Kodwa kukhona abantu engicela ukunifihlela bona ngingabavezi abasuka endaweni yaseGoli umndeni njengoba ubona nje kugcwele intambama kufana ngabe siyaphumula kodwa kufanele ukuthi sesiyaqala emasiqala la kaMhlongo. Sesikhona ke qonda ukuthi abantu sisabalapha nje inamba osithola kuyona ithi 083 406 8658. Sikhuluma nawe safisa ukufinyelela la ukuthi idlozi lakho liyafisa ukuthi ufike uma ukuthi liyafisa and uNkulunkulu usazosibeka sigcine futhi kuzona zonke lemimoya emibi nakula madimoni amabi nakulezi ingozi ezikhona nakulokufa kokubulalana kwabantu kangaka. uNkulunkulu nedlozi mawukuthi liyadinga ukuthi sibonane nawe sisazosigcina. Ngiqonda ukuthi ke angiyona le dokotela noma angiyona le nyanga ekholelwa kakhulu ekusizweni abantu. Ngiyakholela ukuthi ezinye izinto angizibambele mina ngoba umuntu osuke ebiziwe kulo msebenzi umnikazi womsebenzi. Njengoba ubona nje ukuthi ibhizi mina namhlanje angithumeli nawe enkingeni yakho kuyoba bhizi mina ngeke ngithumele ngoba mawukuthi inkinga idinga mina uqobo lami udinga ukuthi kuba yimi engizothinta straight kuleso sandla. Inamba osithola kuyona wena ithi 083 406 86. Sisaqhubeka sine special sazinto zenzeke esiqalayo mhla ka1 2 3 and 4. Abantu abafisa ukusizakala bayabhuka bayafona bayafika. Mhla ka1 kuyasuka lokho, mhla ka2 kuyasuka lokho, mhla ka3 kuzobe kunjalo, mhla ka4 siyagcina isuku